Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Owayengumsakazi ukhozi uLinda Sibiya uthi uhlelo oluyisipesheli olusakazwe kwi-Moja Live ku-channel 157 ngesonto lumshiye ephatheke kabi ngoba vele ungumuntu ongathandi ukubona abantu besifazane behlukunyezwa. Lolu hlelo oluyisipesheli lukhonjiswe kwi-Moja Live ngesonto ngabo-9 ebusuku. Kulona kulolu hlelo kubonakala abantu abahlukene abalwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Lapho khona ade menywe ukuthi akazokhuluma siyamcela-ke laphana wey'ngane zakwethu bameluleke ngesigameko sakwe sangokwedlule-ke laphana wey'ngane zakwethu. Lapho khona uThando uyamshaya futhi akaqali ukumshaya. Uhlelo beluphethwe uLinda Sibiya lapho khona atinyelwe ababukeli ey'nkundleni zokuxhumana. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uma umoshaya ngiyacela wenza okulungile ucindezela subscribe, cindezela nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha.